yona siyabona ke ngempela senihlehle nabuya manje naloko senifike nakwenza ngalena sasinganithumanga bona. Hayi sicela ukuthi angazi sizokwenza kanjani ngoba kwathina nje bengabasitshela sho ukuthi thina nani sisafana ngoba njengoba thina siseze ngalo ndlela sasiqale ngayo. Manje soqhubeka kanjani ke nodaba nje? Phela uhambi awushaya isitepu somshado la kube kuyiwe emuva kuye phambili. Funa kuqale la siye sonke siye phambili sonke. Uma nje ukuthi asiqhubeke kusho ukuthi manje asilalele wena-ke manje siyeke lokho kwethu esenisonele kona. Uqonda ukungitshela lokho? Cha angisho kanjalo. Mhlambe umuntu angakethu ukuxolisa ngoba kahle kahle nje kuyiqiniso lokho esibekayo esingenalo ulwazi. Umfana nje lokusukela sifonelana lexoxa ukuthi kufanele ngalolu suku sibe ngapha kwamathenjo. Akaze kuveze ukuthi khona umonakalo usukhona. Uma usukhona kumonakalo kuba vele owethu. Ngeke sahlehla nesukuphethe. Umuntu angabuya azolungisa lapho kusebonakele khona. Lalela ngehlo manje sibonisana lapha ukuthi kungebe lula yini wena wakomkhulu ukuthi uma numela ngaphandle usithintele nomkhonyana lo ukuthi nakho lapha sesihlangabezana nalo manje ke uyayazi nilanda uma eyazi bese beka isiphetho sokuthi ke leli gama olishoyo wena ukuthi sekungabuye kube ngelivela kuye bese uyabuya sitshela ngoba uqhubeka nalento angazi ukuthi ngiphusile mathenjo ngidlika nje abathi ngathi ledotsi sebenza uzobuye ngale ngoma sobathela ngona silindele ukuthi isixazululo sithi kuwe asithathe kuyo le mali siyifake emahlawulweni njengamanje lena ekhona bese siqhubeka mhlawumbe nokulobola mase sikhiphile leyo mhlawumbe. Mina ubaba uMane ngake ngambeka eThombeni washo naye ukuthi awusaphisa manje ngoba ngiyambeka ukuthi inkinga esabhekana naye ile ngoba ikwazi uba ukuthi asangathola kahle nami sibike kahleke. Kodwa ekhaya nakhona ngathi ngiyabanikeza ukuthi kanti kodwa ngathi ngilayi ngizosicupha ukuthi emalini yamalobolo kuzokhona ezogada ukuthi uma ngabe kuvela lokho ukwazi ukuthi uqale ngakho uqale bese kuqatshelwa imali. Ukuthi-ke hello yebo usaliphi yebo yezwa sivumelana ngalokho. Hayi siyezwa-ke sisakwenza lokho. Yebo ukuthi kuqale lapho behlawuleke bese kuyaxoxiswana-ke kuzaba lokho ukuzikhathi bese kuyaxoxelwa-ke kuyakhulunyiswana. Okay. Yebo. Asibonga. Hayi sikhuleke kwamathenjwa sibuya nawo amaphutha ey'ngane unalo bela ulwazi kodwa uveza ukuthi kulokho esize nakho ube nakho ukuthi unokusaba ukuthi kufanele asixoxele sisekhaya kufanele sithathe okunye ngapha okukhulunywa kwamathenjwa okuhlawula bese sisaba lokho okuqhutshekwa nakho sithi-ke thina sekubanqumela lokho futhi kanti mhlawumbe bekufanele vele kuveze nje lokhu kahle kuqaleke nje kodwa sibuye ngolunye usuku sesizoqhubeka nalokho kwasekuqaleni ukuthi kube ibonelela ubude bokuqala kwendawo. Ngithi kuyinkinga-ke nathi lokho sifaka kukho ngoba thina sazi ukuthi nje size
ngalokho kwesakubuye sakuripothela uqaleni ukuthi kuthiweni hayi kuthi-ke ube kukhona ukuxoxa ekhaya nomama ukuthi nabo abangabe sakudlulisela-ke kithi. Nathi-ke ngase ngibuza-ke nami ukuthi akaze uxoxeni pho nomakoti ngoba ngale isiZulu sazi ukuthi ngale ngakithi umntwana uyafika ekhaya komyeni wakhe uma thole lokho osebekutholisaniye. Ngabe nje thina mhlambe sesifika nje useke wafika size sibuze nakuye umntwana makuthi akekho lo wami ukuthi nangu umntwana wamathenjwa siyamazi-ke sasiseke wathunyelwa nabantu cishe ufika nokuthi manje khona okukhona ngabe uyakwazi na sivumelane lapho ukuthi hayi ngiyakwazi njengoba esho nje ukuthi uyakwazi kuba-ke into ebingale ngasekhaya ngabe asilibalile kakhulu manje-ke naye asitholi umntwana efika ngasekhaya ukuthi ngeke usenje eze ekhaya ezobuzwa njalo lo mbuzo nami engiwubuzayo ukuthi mhlawumbe kuye kubuzwe nakuye ukuthi ungabe uye mayethi ungawamathenjwa vele siyabazi wamathenjwa mhlawumbe-ke umntwana lo wami-ke simthinte uma kuwukuthi akafikile naye bese sithintile mhlawumbe esithinte njengoba esho nje ethi ngasekhaya omama bebenalo ulwazi kuphela bavele bathule sesisele sodwa-ke thina abesilisa asisazi lo mkhathi-ke ukuthi usuqhamuka. Hayi siyanizwa okungididayo mina kule ntweni ungathi le nto niyakhe emoyeni njani hlali phansi niyikhaya niyakhe kahle uyibona nje le nto eseniyikhulumayo nikhuluma into yasemoyeni nje lo daba umkhwenyane ulwazi kahle njengoba usho nje uma ayelwazi manje nasengididwa ngilokuthi kufanele kube khona enizokuhlephula manje kuloku anithumene nanithunywe kona esikhundleni ngabe phela uniphathisile naloku akwaziyo yena waniphathisa athi loku engikwaziyo naku nofika nibeke lokhu bese niqhubeka naloku enganginithume kona kuqala manje sengizwa ngathi sokukhona ukuthi hayi senohamba nihlephula nihlukanisa nothi ngisho njalo phinde nibuye futhi kusho yena nje okuphakathi ngivela nje iphuzu lokuthi asimthinte kusho yena ukuthi kulokho kula ungaphuma ngokuhlawula kuvuye kuqhutshekwe phela ngoba kuzoba kusayilokhu okuzovezwa njengento yokuhlawula yonke. omama balengane bakhala ukuthi bangalo mkhonyana lo lokukhulunywa naye nje bathi ngoingane ikunikezwa nje umkhonyana abangamboni nakumbona wesabani kanena kukweze la eze kula macala akhe la Ngibizana-ke kakhulu mina nje angibonanile naye sigcine sifonelana sagcine sixoxe kahle kuqaleni. nawe nje umuntu omdala uyavuma ukuthi ingane lokuxhumana nayo nje emoyeni awuhlali nayo ukuthi ingane yami lapho ukwazi ukuyiphuza lapha siyahlala impela sihlala kakhulu baba wangithi ngoba ngixoxa nje okwasekuqaleni nje sasikuhlale kahle impela nalokhu bengithi kuhlelekile ngoba ithuba ngatholanga ngoba namhlanje nanje angazi ukuthi usempumalanga kubo egoli ngazi ukuphi khona mhlawumbe baba wenzeka umntwana sathi sifuna ukuhambisa ingane savinjwa ngumunye ingane sithi hayi ihambe wathi hayi ningakhathazeki hayi thina bakampunguzi hoyi sodlala ningathini silonto senofika nje siyiqede ngalelo langa manje-ke ngiyaqaba yikho nje mna ngithi ngathi anihlali phansi nilungise kahle lezi zinto nine naloyo kusothi hayi sihamba namhla siya kwamathenjoni bese nihlangane emgwaqweni nigibela iy'moto nizayo ukwazi kahle nje umkhonyana lo iy'nhlawulo-ke iy'nkomo ezintathu la inkomo iyinye u10,000 zibe yintathu ikhala kwamathenjwa lisho njalo siyezwana kuleyo ndawo